Airport. Yebo, Uyaphila? yaphela njani? Sisemoyeni mfana kithi ake sibabingele ngendlela yakhona. Yebo, ngikucele ungadlali moyo ujali wami, ngiyacela ngeke ungadlali mafika kungaxozelana, ungithande ngempela siyethu zalolana. Obingelayo Awusuka madoda, suka. Ngani zakwethu ngiyanibingelela. Ngibingelelo Sibusisa igama ngoba sithola isibongo uDabuka Franklin entabeni zasemkhanya kude emdletsheni isigodi impazakazi umhlathi kwaqubukane ngaphansi kwe-district lasemkhanya kude kwahlabisa. Bafowethu le channel yakho le platform yakho hashtag sekubeka ebalazweni iMashiya Spotlight TV la sokulandela khona amaciko nje ahlabahlosile sizoxoxa la sixoxe exoxe ngomsebenzi wawo exoxe ngekusasa exoxe ngemuva lawo namhlanje kuphathele insizwa esencane izoyichaza igama layo ukuthi ubani idabukaphi kuphi nendawo mfowethu asibingelela abantu emakhaya ubatshela abantu ubani esikhuluma naye odabuka kuphi okhulele kufuthi. Ngiyabingelela ngani zakwethu obingelelayo uSiphiwo owami isibongo ngiqhamuka le nquthu engenalo ibhimi kwesicasa sobala nebhova mawuthanda. Yeah, yes kunjalo nje. Okay mfowethu mhlambe ake sitshele nje abantu ukuthi uSiphiwo owakwami isibongo angithi. Impela. Ngifisa ukuthola nje mfowethu ukuthi endimeni yomculo kaMaskandi nje ubuye igagu nje kangaka angimangali ke mawuthi usuke enquthu. Ngifisa ukuthola nje ukuthi endimeni yomculo kaMaskandi ungena nini ifika kanjani lento yesiphiwo esingaka mfowethu ngoba ngiyazi ukuthi la uzovela khona abantu bazobona ukuthi ilokhu njani ikhona. So ngifuna ukuthola nje ukuthi endimeni yomculo ungena nguphi unyaka kanjani futhi. Uqala kwami uma kuthiwa nje ngiyakhipha noma ngingena e-studio ngiqale last year ngonyaka ophelile. Ya ingoma ziphume ngoNovember buya phela November kanje zu-5 ngaphansi kweqembu amavela kahle. Okuyiqembu ke ebelisetshenzwa uFosi Kahle wasekhaya oyingcwaba nje kumama nobaba omdala kimi ngibhadi ke emhlabeni usheshe wadlula kasekho. So last year ngase ke ngithatha ke intamo ngokuthanda enginalo ngokubona nje ukuthi mhlawumbe into engingakwazi nami ukuyenza. Ngayenza ke zaphuma ingoma zabo-5. Lena nje ngibingelele ngayo uzalo enye yazo ebeyikhona enye futhi engibona ukuthi ngathi bayithanda abantu noma ingahambanga indlela bengihambe ngayo noma ingafinyelelanga ukuthi kangako. Finally ngaluthola uthando after so many years aphula amanxeba ingoma leyo ngithi nalo suka cha mfowethu ngiyabona njengoba sikhuluma nje uzisho lezi ingoma engiyizwile ngezwe ikhona elisimanga kakhulu mfowethu usemncane ngibuka sengazi ukuthi une-potential umculo kaMaskandi ingasho futhi ngingabheja ngathi uNkulunkulu nje angakupha amandla ikhule lento le ngoba ngibuka ikusasa likaMaskandi. Okay mfowethu mhlambe nje ke umculo kaMaskandi akusiyona umculo olula kakhulu mfowethu. Ngifisa nje ukuthola ukuthi iziphi inqinamba ngathi uthe mangabe niqala lento wadibana nazo mhlambe engakwazi sisize omunye umculo osemncane ofisa ukungena kule nto umculo kaMaskandi. Zikhona bhutami ziningi mhlawumbe ezinye ngidalule kodwa nje ziningi ikakhulukazi uma ngabe uthola ukuthi umntwana losemncane njengami ongenawo amandla amangako okuyiphatha ngoba umculo uyadura ngeke sikufihle lokho. Umculo uyadura uyabeza futhi isitudio siyadura. So nje ngathi zona ingihamba nje ezinkulu kakhulu nje lezo engisabonile ukuthi izona ezingishaya ukungabikho kwebhounce kuthiwa ibhounce ungabikho kwamalungu kungamnalungu kungabikho kwamalungu eduze wakho kuba nzima kakhulu mangole studio because kuyakhokhwa nje ngathi nje ya inkinga nje engisayiboneleni enkulu kakhulu eyemali ngengubale kakhulu okunye ngoba ngicabanga ukuthi akubenze ngoba nakho ungakafika esigabeni sakho. Okay mfowethu singakabaleki kakhulu ngifuna ukuthola lo msebenzi omuhle kangaka enguzwile yazi abafowethu ngiyabamema mina ukuthi bezwele lapha ngoba yabona uma uthanda umculo kaMaskandi njengami ungaprogrenyiwe nkosi yami ukuthi ulalela ubani ngaleso sikhathi leso ungafika uyizwe into emnandi engiyizwile mina laphana
So ngifisa nje ukuthola mfowethu kulo msebenzi amavela kahle ukuthi usebenza unobani kusuka kwi-studio kubantu abenza ama-session abadlala insimbi abakhiphele le nto emnandi kanje. Lapha kuleza ngoma engikhiphe bebe ngiqale ngazo ukhipha zalast year lezo oyishoyo ecembeni amavela kahle bengikhiphe lapha kukhona i-studio esetshenzwa umposhi laphana ubhuti Bryce Mabuza. Ikhona khona nje la eGoli. ngenze kusona ingoma umuntu ushaya iginqi enye inkundla yangapha ngakithi emakhaya uBenten Vosbeya kube uJJ Mfambu uthuma kwi-keyboard uBenten Vosbeya kuneshaya ne-bass guitar futhi nebhadi inkosi nabe engakayisebenzisi kodwa kulezi engizenza njengamanje because ngisestudio kulezi zinsuku ngathi mhlampe isithi okuvela vela ingoma khona ngiyivezile yothi ethi Jolana ukhulule eswelane yeswelane Jolana yinana yeswelane yinana yeswelane waselane nje kodwa ke yona kulezi because ithi u7 ngisathi ngiveza ukuthi u7 kodwa sengikhipha ngaphansi kwelekhuzana kwegama lami uSiphiwo Miya. Okay, ibambe ngasiibambe sikhulume egcineni ibambe le. Okay, yeah mfowethu mhlambe khona into engifisa ukuyibuza la mfowethu. Yabona ukwenziwa komculo wamaskandi sekushintshe kakhulu. Ngifisa nje ukuthola ukuthi since ungenile yini into entsha uyifundile as umculo buwazi dala buwenziwa ngama-hard copies in terms of distribution. Ama-hard copies sikhuluma ngama-CD, cassette, cabanga ukuthi awaficanga nama-USB. Yini ongathi uyifundile kulesikhathi usangenile nje noma ungakahambi kakhulu nendima yakho? Kulesikhashana into engiyibonile nje ngizothini vele kodwa nje ngathi izinto sezilula kakhulu manje kunakuqala. Yeah. Sezilula nje mawuthinta izinto ey'njalo ama-platform njalo ilokhuzana ufake ngoma online uqhathanisa nama-CD kulula kakhulu kwamanje nalokho akuqala ngoba akusekho ufuna uhambe udilive uyodiliva ama-CD kuphupha yabo. Yeah mfowethu. Lokhu nje kwa-online ku-right kakhulu ngoba yonke into yenzela la ukhona i-income ifakela khona la ukhona ayikho imali oyiwestayo utravel iy'ndawo ulokungane uhambisela abantu imisebenzi. Okay mfowethu ngiyezwa kakhulu. Yazi into engenza ngibuze lo mbuzo ukuthi kunama-distribution companies for ama-independent artists sikhuluma lawo ma-companies anjengo-DistroKid, Edito, Tunko, o-CD Baby into kanjalo. Specifically nje ikakhulukazi uma sokhuluma ngo-DistroKid uney'nkinga kakhulu. Khona nje i-artist elikakhala ukuthi sekuthiwa ingoma kaDlubheka kuthiwa iphumile online umthandeni kuyamehlela lonkinga and into engichazile ngamthandeni wazi wayivuma lento wathi hayi useqala ukusarenda because of umsebenzi bafowethu lo mculo ibhizinisi. Ngiyaka-encourage ukuthi ngelinye ilanga uma usukhulile kulungile ungaqinisela kwamanje mhlawumbe zikushayela lezo nkinga kodwa uma usubona umsebenzi ukhulile hayi sarenda bafana bakithi sishone kiyo la amakhampani amakhulu anjengo-Universal Sony Music namanye yabo. Khona kunjalo qala ukuthi ngiyazinto yami. Yeah mfowethu. Mana-ke ngifisa nje ukuthola ukuthi umuntu nje ongathi wena ube i-role model yakho khona engizwayo uma ngabe ngizwa iphimbo lakho ubani umuntu ongathi uyi-role model yakho nje ubukele kuyena emculweni kamaskandi ngawa umuntu mhlawumbe wa-previous o-before kulabaculi abadala noma wamanje noma wabafica usekhona? Ngizothanda ukuxoxa indaba ngakela ngithanda ukuba ixoxanyana. Lungile. Yabo uqala kwami ukuhlakanipha nokuvula amehlo nokazipenda ngiyakwazi ukubamba ingoma isuka la iqala khona ize ekupheleni ukwazi ukuthi uqala kwami uyiqonda ukuthi ngiyakwazi ukujika la ingoma ngijika la. Ngiqale nje ngolufundane nobhuti laphana uMpomhlongo umdumazi washikusheya. Ngiqale nje ngayo nje ube iqala nje ngikholela kilo kakhulu. Kwaya ngokuqhubeka kwekhathi nangokukhula ngalaludumashe futhi kwaphinde futhi kwangathi futhi ngiyahambisana naye kakhulu okuyena nje umculo bengisibethe ngomkhonzo nje kakhulu ngaphambi kokungena endimeni. Yeah bro. Ngaphambi kokuba nje ngingene endimeni. Yeah.
ngathi nje mhlambe yibona abantu abangigqugquzele kakhulu noma-ke ngoba sengikhona-ke endimeni sengikwazi ukubhala ingoma ukuthi hayi ngiyimise kanje yizo so ngathi mhlambe manje ukunika kwabathile futhi ngibadalule mhlawumbe. Okay, akulungile mfowethu, angingaqhathi ya mfowethu. Mhlambe yini nje ongafisa ukuyidlulisa kubantu ngomsebenzi lo osekhona okhona online ubanxenga ukuthi behambe bodlala? Hey, ngifisa nje ukubancinga nje kakhulu ukuthi ngibonge nje lokho kule support abangonisa yona lokhu nje ngitholile okuncane noma ngenganani, kodwa-ke ngiyafisa ukuthi bekwenze bekuphindaphinde bengakiki bekuqhubeke bekwenze nje kakhulu ngoba umsebenzi uyenza kungekho kudala nje kungekudala nje uyenza umsebenzi uyashisa futhi nje kakhulu hayi kancane kakhulu ngiyafisa ukuthi besapothe ngayo indlela nje bengisusela ngakhona ngolelo esinye isigaba. Okay mfowethu, mhlambe uma ubheka nje ngoba phela manje sekuvele kukhuluma ama-views, umuntu usengakhuluma afika la athanda khona. So far so ngabe ngidlala ngawo mangathi khona into ongathi ungayikhomba ngo-music cause uhambo lwakho selifishana kakhulu, kodwa uma ubheka nje ama-views indlela okuyiyona likhona ithemba lokuthi nawe kusasa mangabe uyithola ngempela indawo enhliziyweni zamabhinca ukhona ongakuzuza ngomculo. Hayi likhona ithemba. Uma belingekho ithemba ngabe awungiboni ngiqhubeka. Likhona nje kakhulu ithemba, likhona kakhulu. Yeah, mfowethu siyabonga. Istory is positive. Mina nje engingakhuthaza ngakho ngathi usemncane. Qinisa kakhulu mfana kethu, bese-ke nje ubekezela endimeni umculo wamaskandi uzotshelwa ngiyazi-ke mina. Nami ngokwami-ke i-artist, kodwa-ke sathe ukuthi kunzima emculweni wamaskandi, kudinga ukuthi ukhayikhayilishe ukuqina ukwazi ukumelana nazo zonke izimo. Mhlawumbe ake sinxenxeni abahleli bemicimbi ngoba kubalulekile phela nabaculi ukuthi befocus nalento ekuthiwa i-development, ukubuka nje kusasa ukuthi abaculi bakusasa obani, bebadonse bebanikeze i-platform, bebabona abantu lokho okuncane abangabanikeza khona. Zikhona insizwa ezinjengoXolani Mgcineka, Bempocuzeka, bakhona oGay, oMapholova nabanye nje abahleli emicimbi. Ngifika ukubancane kakhulu abantu labo ukuthi amehlo abo ebheke ngapha ngakithi, ebheke kubaculi basebancane. Noma-ke mhlawumbe ngeke ngisho ukuthi kimi kumele ngikubeke ukuthi kuwuphondo ngoba ngicabanga ukuthi vele bekungafiki leso sigaba leso, yabo. Kodwa nje ngokuqhubeka kwezinto angakwenza kwezinto ngiyafisa ukuthi-ke bekwenze lokho mhlawumbe uma kokugcina ukuthi iyakhombisa abantu bayifuna ngoba ngicabanga ukuthi uqasho komculo kulala kakhulu ekutheni ingoma bayidinga kangakanani abantu nangokwama-views yabo. Mfowethu. So ngiyafisa ukuthi uma ngabe sekufika isikhathi noma yini la sefika khona abantu sebedinga khona uphimo bebheke ngakuyo ukuthi no kunentwana kanjalo esiyithinte siveze ebantwini. Okay mfowethu, ithi ngilisebenzele ithuba leli siya evikini elineholidi eliku-Women's Day. Ngiyafisa ukuthi njengensizwe esencane nje udlulisa umlayezo kubantu besifazane njengoba kuzobe kuyiholidi nabo, ungakusho nje okufisayo. Abantu besifazane? Umyalezo obheke kibo? Ubheke kibo nje. Ngaphandle kokuyithanda nokuyihlonipha akukho engingakusho kubantu besifazane. Ngifisa nje beyithande bebonke, bethandane bebodwa ngoba inkinga abantu besifazane bathandane bebodwa. uNkulunkulu njengathi ngabasize basehlizwe zokuthandana bebodwa bezwane baphephe noma bekuphi la bekhona. Khona i-trend abayitholile lezi insuku ayifike yithuthe later bondli. Hayi. Angifuni ukuphawula kakhulu. Ngiyakuzwa. Ifike yithutheni utshelwa yimina. Ngifuna ukuthika kakhulu-ke la. Okay mfowethu, cha. Mhlambe angiqale ngokuthi ngibonge ithuba njengoba ngiphele lona sivale manje singayilulu kakhulu. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ilanga uyosipha ithuba-ke sesiphethe ikhamera sesibonana face to face sixoxe futhi siqhubeke ngawo umsebenzi ngoba njengoba lusho nje uhlelo lami ukuthi hashtag sikubeke ebalazweni ngoba sifuna abantu bekubone, bekuthande, bekusupporte, benze yonke nje into ezokwenza ukuthi uphumelele nawe phambili njengeciko. Kunjalo. Sesiyivala ake sikhulume ngale nto leyo osubavezele yona. Ngiyayazi ukuthi isound yakhona iyazungeza la ku TikTok impela kubi. Jolana naye impela ungesabi. Asikhulume nabantu.
isound lena ngiyikhiphile enye izingoma le ngoma le ngivezile enye izingoma ezingumsebenzi kaSiphiwo ngoba ufuna ngikusho lokhu mhlawumbe abanye bazolelela amavela kahle kanti ngisathi ukwamisa kancane ngenxa yembono yabo abantu abayikhiphile uma ngikhipha leyo msebenzi ngavela kahle ngoba bathi bayowacaca ukuthi no ake uzame ukuthi mhlawumbe ukwenza okuhlukile yabo ukubona ukuthi akuveleki so le msebenzi le ngoma engiyikhiphile oyizwayo enye izingoma izotholakala iyo le EP le engiyikhipha engiyisebenze eTap Studio ithofa u-Uncle Mthuthuwane Ndlovu nawo bonke nje abadlali bakaya nalaba nje ngibashile bendlalela ukuthi uLokhuzana uJJ noBenten so nje sekuyaphela akusaselanga sekuyaphela estudio sekuyaphela nje akuyisekudinga kodwa nje ngizowaveza ama-date kungekudala ngizoba-update nje ngayo yonke indlela kuzowenzeka ngayo nanokuthi ingoma iphuma nini khona ngiyabona bayijahile bayangicebisa na ukuthi ufuna ngifake bana ngingazi noma kugcina kwenzekile kodwa khona ngiyabona ama-comment ayamfuna lapha noLokhuzana udade ulondo akahlangase noma uSinaka Ntuli angazi noma kugcina kwenzekile kodwa-ke ngifisa nje bazi ukuthi ngiyayibona imbono hayi ukuthi angiyiboni because iqhamukazi yami abanye baya-inbox abanye baya-comment mina ngiyakuthembisa ukuthi amabhinqa neqiniso mfowethu uma unekhono ayalenza iqiniso uma ngabe ukuthi iy'nhlelo ziyakuvumela mfowethu hayi mfake mfake mfowethu uma ngabe ukuthi isimo siyakuvumela noma mfowethu asinikezeni abantu ama-social handles akho ukuthi utholakala kuphi uma bekufuna bese ukuxhumana nawe TikTok, Facebook, Instagram awunawo, Twitter awunawo futhi zonke nje iy'nkundla zokuxhumana. Okwamanje ngisebenzisa u-Facebook no-TikTok nje kuphela. Ku-TikTok uSiphiwo Miya. Kanjalo naku-Facebook Siphiwo Miya_SA. Okay. Okay mfowethu no asivale ngibonga kakhulu nje ukuthi ubonge phela nokuthi sikwazi sixoxe kanjena ngakuyo le platform esakhulayo ke nkosana nakho-ke so singathi nje uNkulunkulu angakukhulisa ngekhono lakho nawe kube khona into ozoyikhomba ukuthi hayi ngayizuza emculweni ngethalente lami nje uNkulunkulu angiphelwana. Asibonga mdala bengathi nawe ngakhula njalo umsebenzi wakho omuhle. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Yebo.